ukumenywa nami ngisuka lekhona eHarding yize ngibe khona phakathi kolomuzi wasebuhlini. Amen. Bangcwele ngibingelela uNkulunkulu wethu uNyazi bezulu. uNkulunkulu opheleleyo kaNazaretha. Amen. Amakhosi akhona. Inkosi ekhona ingane Shabalala emnambeni winterthorn fane kwaziwe balazi inkosazana babonga uShembe. Omunye kuyabuza ke ngenhliziyo uthi iphi ngoba ngizafuna ukuganga. Siyayazi phela inhliziyo yomuntu uManazaretha. Lo phakamayo Inkosi uMbotho eHarding uDalinkinga. Amazi mhlawumbe kuyezwakala. Inkosi uMbotho uDalinkinga eHarding. Rosi lapha eManazaretha. Fana umuntu ayihlele. Ayilungisa ukuhamba kwakhe. Ungayidala inkinga esontweni. Ngoba mawudala inkinga esontweni, nathi sodala inkinga esontweni ngawe. Lebandla kaNazaretha libandla elihle. Kodwa lona wayizinto ezincane nje. Abantu abafuna ukuba bakhulu lukhona uNyazi. Akani umdlulu uzomvumela yini axhume into yakhe. Angidlulisele kumshumayeli. Kodwa uma ethanda umdlulu Manazaretha ngicela kuphilele enkonzweni. Sibuya kumashi. Bekumnandi emampondweni. Wena ongafikanga sorry. Kodwa kona bekumnandi emampondweni ukubaba uzowasipha elinye isonto lesithathu. Nangakini sengathi kungaba mnandi. Sengathi angaba mathathu kodwa manje iphethe Manazaretha ngindoda ethanda ukukhuluma iqiniso. Wokuthi uyangithanda noma ungithanda kwakho. Kodwa uNkulunkulu owangilanda entambeni ngigwetshwe yona ngicathi uyangithanda ngoba thola engangithandi ngaba ngikho. Bengobani umuntu lapha khona akaphatha isandla sakhe athi uyathanda uNyazi. Ake siphinza. Ayesha sonke sikhole uNyazi. Uyabahlabelela ingoma laphana emcimbini mdluli ethini ethi siyamazi umelusi. Emampondweni bayagaza. Aphinda athi futhi siyamazi umelusi. Siyamazi ubabazi. Aphinda wathi nakaZulu siyamazi
uNyazi ngeke ulenze lutho noma sewuthanda. Ubesho ngakithi-ke athathana lapha kwesamfundisi umthethwa ubhayilapha Rayika ufukushumayele kwezunikezwe igama washo njalo bakhuluma ngebhayekele sashintsha amapolati ubhayilapha Manazaretha njengoba silapha lo nkulunkulu Manazaretha ngizokhuluma indaba engayizwa uthi ubaba uNdlangisa umvangeli waseHardinge wayedrivela Inkosi uBabilanga uthi ngelinye ilanga wathelele angikwazi ey'tini ney'bovu bakwazi ey'tini ney'bovu iPhakamende uthi wathelele uthi kwase kufika ingane yathi ingane uthi ubaba khipha imoto Dlangisa sambe ebusuku ngo-12 thona ndoda engenaso isikhathi noNyazi futhi nabanaso isikhathi hey uNyazi inkinga Manazaretha yasiyaphuma uthi yasiyaphuma imoto yathi mayiphuma imoto uthi yaphuma yakhuphuka yanyuka yabheka ngaseMgungundlovu yaphuma eMgungundlovu yaphuma yabheka eRishmond yaphuma eRishmond yangena eQopho uthi inkinga uthi mayiselapha khona indawo masozokhangela eQopho masozongena emzimkhulu lapha emahlathini uthi Dlangisa sizodlula kanjani kulamaphoyisa kaMathanzini siyabuza uDlangisa siyaphi kanti baba uthi la ngiyakhona uthi ngiya kumamemela uthi ngiyabheka uMesiya ngiyambona uyakhala ubekhala phezulu nahambe ngempela wayesho uthingo lenkosazana uthi mazoqhamuka wayesho uDlangisa maseba ngeveni lakhe isuzu athi makhona iBnB engalana iplaza lobo uthi afesaba ngaphansi kwalesihlahla uthi sama uthi wathi asime Dlangisa uthi uthi amaphoyisa ngiyawalalisa manje sizodlula kwafazi incwadi zokudlula kusho ukaMahile wathi zisuka uthi wathi Dlangisa dumisa imoto uthi bafika emfule bayabazi-ke makuye emzimkhulu ibhoda gethi lingana khona ngaphesheya khona ngala uthi wathi shaya Dlangisa uthi bayishaya imoto uthi bawubolela ngaphesheya uthi babona ngekhoshi lithi uthi kodwa basebedlulile emzimkhulu uthi sebedlulile umfulu umzimkhulu uShembe lesikhuluma ngayo Manazaretha uthi bahamba uthi bafika laphana bawuthatha umgwaqo oyeNazaretha uthi bashona phansi uthi bafika uthi laseliyavuswa uthingo lathi mavuswa uthi uDlangisa uthi wasiyabamba inkosilanga yathi faka phansi komjimba wathi kodwa kuncane kunamahlobo amancane kodwa yowakhwala Manazaretha uthini wena uthini wena uthini wena wakhipha izinto ezinakho wayifaka iplastiki ephathele uthingo thwala uthingo lahla uthi lasuka futhi khona ilanga langena emotini laboyele emuva ukhuluma uDlangisa no engakhulela emzini wakhe uNyazi umanzi akabilanga uNyazi wezulu umanzi akabilanga kumthakathi umthakathi wasongela ubaba omkhulu wathi uma le ndoda uyihlupha amadoda ethu nje uma nje mina ingafika la ekhaya ithi izophuza itiye uthi mina ngibona ngoba nginalento yami nina ngifaka etiyeni bese yahamba umuntu awukhaleli kodwa wenzela uNyazi
ungazi itiye wena ngoba phela usono Shembe umuntu ngisho kwena ongibhekile wena ongibhekile Twabila amanzi ebiliselwa ubaba mkhulu abila amanzi twa ubaba mkhulu twa wayesiyafika kulo muzi wathi mayifika ubaba mkhulu wayesiyambingelela twa wayesiyajabula wajabula kakhulu lo mama wathi mayijabula wathi hawu mayingena ubaba mkhulu wathi mkhulu Jesu uzongena leka wazoyiletha uShembe kanti maNazaretha uShembe uyingozi maNazaretha amabonge Inkosi Thumama waqala wayelusa wathatha ibhodwe ikete lakhe walibeka abila amanzi lutho ukubila amanzi wathatha inkuni lutho ukubila lutho wathi ubaba mkhulu sengiyahamba mntanami hayi ngizwayo wathi ubaba mkhulu wasengiyahamba wathi malancane uNkulunkulu wona nezinye ingodo waphinda wayifaka umlilo wekanga phezulu kodwa amanzi akabili ebhodweni hayi kuzibalanga sithele zithi ziyayibilisela amanzi hayi akabili nanamhlanje bathakela kodwa kuthiwa yena ayingabe ubili angabe amajajini angaba kodwa akafuni ubili Thixo sezulwini ayisithi mntanami ngoba sangathakilonke hayi sengiyahamba manje yakwena kuloko mfowethu usugqobela abangakhe namalini how much also unawo ephaketheni lakho Yayisiphuma into esezulwini yayisiphuma yathi mayiphuma into esezulwini eyiphelezela lo mama wathi uyabuya lo mama iketela sekushilezela goqela abangangezibhekele la ezisho inkosi sikhama uthani umanzi akabilanga lo mama wangakithi ngelinye ilanga uyahamba lo mama wangakithi kamthize akade wayigula lo mama khuluma ngothiko maNazaretha wagula lo mama wayenyama kodwa usemhlophe Jeremiah 4:8 wagula lo mama khanje kweza mgomeni khanje kweza iyonini khanje kuyekuphi uyagula lithi dosi la kuyobusi asikwazwe uthi unjani wena isho wena ongubani unjani wena ongubani unjani wazaluje nawe ndoda wazaluje waziwa uthingo lamakhokazana lalusezivele wakhathwa lo mama kithi ngamathopha engubo wathi mayifika khona umamkhise umayifika khona wathi lathi uthingo uyagula yini bangena ukufa nje engakwazi sesidamile kuzo zonke indawo ekufanele siye kuzona hawu kuthiwa kodwa uthini hayi kuthiwa idlozi alingiboni phakathi kwalomuzi noma ngifa idlozi ngeke lize lingibuke unjani wena wawushe ngisho wena ongubani liyabona idlozi uyabuza uphiko lithi abantu abakho bona banjani bayasebenza uthi abasebenzi benzani baphuza utshwala liyashintsha uthiko lithi bafanele ukuphuza utshwala wena waphambana noNkulunkulu indalo yakho uNkulunkulu aphe yona wayishintsha ushintshe lapho phezu kwayo baba
Uyakwenzani wena uzakuchitheka? Usawenzani wena ozakuchitheka? No. Nomgqoka obomvu. Noma uvatha igolide. Noma unegolide emlomeni wakho, khipha igolide awufuni. Unemali phela wena. Noma uhuqa amehlo akho ngomuthi. Lamehlo ufaka wakho. Uyakushaya imali lamehlo ufaka wakho. Awa. Awudalinkinga lo. Awakubela. Wena isuthi. Akuyona isotelo ngangili leli. UNyazi lefoto. Asabenza ngangili la. Mama. Akuyona isotelo ngangili leli. Nada ukuthi mina sayideno kade thi. Nafuna gadwe nina manje. Vuma. Noma uhuqa amehlo akho ngomuthi. Noma ungithitha u-18 lapho, u-18 uMateyu u-18. Afuna nale mntaba, nimlungiselele lapho. Okay, nimfanele lokho. Uyakuhloba ngeze. Wena ithi Inkosi uThingo ithi kaMothi wena uhloba ngeze. Abakuthandayo bayokudela. Ekhandayo izodela kulamehlo akho sobakhandile ngoba nigunda amehlo nigunda amashiya bese nidweba amashiya ngamapeni usheba ngefundo. Abakhokheli uDalinkinga yanelekelela abakhokheli ngoba nina senenkinga niyabasaba labalemva kwenu ngoba phela banikela kakhulu. Uma phela umkhokheli ekhuluma nje into engelutho lelo dosha lelo phethe hlukana bakuleli bandla na. Khipha leso sponge leso nalo dosha lapho. Ngoba uthi mawufa ungaye emndenini wakho. uDalinkinga bafowethu. MBOTHO. uNyazi mina ngangaboshiwe mina. Aha ikhoswa. Nasajele ngangiphethe iboshwa. uNyazi alilindele lesikhathi ukuthi Inkosi nesihlalile lokuzeza ngami. Uthi uNkulunkulu. Kathi abafundi beza kuJesu. Ngaleso sikhathi kweza abafundisi boNyazi. Bathi, Nyazi wezulu. ubani omkhulu embusweni wezulu na? Ubani omkhulu emhlabeni na? uJesu wabiza umntwana. uJesu wabiza umntwana. Wamisa phakathi kwabo. Sumisa lo mfana omncane. Lokho kuzo wakho mshuma stand up mfana. Suma. Wasumisa umfana ongaka. Wathi, ngiqinisile ngithi kini. Wathi ngiqinisile ngithi kini. Uma ningaphenduki. Nibe njengalo mntwana. Nibe njengalo mntwana. Ningengene embusweni. Aningena embusweni kaThixo. Lowo osithoba njengalo mntwana. Njengalo mntwana. Kulamajazi enigqokile.
bashayeli, bavangeli, bakhokheli. Niyongena embusweni kaNkulunkulu. Uyena omkhulu embusweni. Uyena omkhulu embusweni uNyazi. Hlala phansi. Ngelinye ilanga wabonakala inkomo umnomzane othize enesibasa sakhe esikhulu isibasa. Mhlawumbe sasinangaleli thempeli kodwa kuneyinkomo zakhe. Hayi, le ndoda mayivuka amadoda afuyile ke, mayivuka indoda ivuka iyoma esibayeni besithi mfoka mdluli besivuka. Mayifika esibayeni bese kukhamba amalanda, afika athi buwe enkomeni. Udala inkinga lo. Sibosho soNyazi. Amalanda. Kamnandi phela amalanda adla amaqhizana. Amagwababa nawo alapha abonkafedla kahle amalanda. Abuka. Athatha ukusondela aphelezwe. Mateyu 7:14. Nanga namagwaba abuka. Esondela. Amagwaba. Wena hamba. Ayisehlakanipha amalanga. Amagwaba abahlakanipha amagwaba. Ayihlakanipha amagwaba. Ahlakanipha amagwaba. Avela hamba othenga upende omhlophe. Angaba ngizwa imakho. Ahamba ayothenga upende omhlophe. Ayibenda na. Kwaba asazi lesikhathi kwathi ekseni. Nawo abamtibimu. Mhlawumbe nawe sesimtibi nawe igwaba. Sas. Asondela amalanda athi mayisondela amagwababa sasehlangana phezulu. Kodwa isimeliki. Ibhayibheli izandla ayifunyana wena baba ugcwalisa izandla ezigaba. Izandla awusho mfundisi. Izandla engayisawo kodwa izwi ngejangoma. Izandla zakho ezina iselo kodwa izwi lakho ngejangoma. Mfundisi, thaka. Hey, bantwana basezulwini asiyahlangana amalanda. Athi mayehlangana amalanda inkinga isezandleni. Ayithanda kuzona kodwa kodwa izwi kefana. Lonke isithole uNyazi. Awahlanganwa hanabo bayibona. Bathi qaba kancane imvumo. Yathi ingangizwa ngalo makhono. Sivula. Yathi qaba. Yathi sivula. Nabalishanga amandla. Kwavela ukuthi hayi. Umikfena amagwaba namalanda lapho. Yakala indoda. Yayisibiza amanye amadoda. Yathi shayeleleni wabo. Sizoshaya wena. Wena ngibuza. Usekingeni mfowethu. Asingabi kuleli bandla loNyazi lwezulu. Asingabi kuleli bandla. Asiba amalanda ngqo. Awaba ngizwa imakho. Ngoba nifuna ukuze khuluma ubaba bese baba nimtolika wrong. Cha, okhuluma thina uDALINKINGA. Awufunde. Lincinyane isango
nendlela ingumcimbo eya ekuphileni. Lincinyane wabona kushumayela bathi abafunda ngikhululeke bashiye ngenishilo wafu. Abashilo bakhululeka dalinkinga. Kwase ngizohlala phansi. Lincinyane isando eliyakuwashela. Funda ba. Uhlala phansi udalinkinga manje. Niyakubazi ngezithelo zabo. Niyabazi ngezithelo zabo. Kuyakhiwa yini izinhlamvu zevini emeveni yasemakhiwaneni na? Yes, true. Uyabonakala mongaloni la. Mansajele batefa. Mansajele. I have fish man. Answer mom. Can please not pray. Kumjopingo manasabele. Uma siya ngome kule sigubhu esifike nomfundisi nabo. Ikhahle yabo ikhahle. Shuma iziboshwa. Fundisa umthetho isibo. Fika lesigubhu esihle umthetho sithengela amabandla lapha. Bese kusuka nyazi lezulu. Isigebengu esithize nje. Esisgangsterism. Lesigebengu Exuve lesikwazi isigubhu lesi. Samanazareth. Ngombese. Ngombese. Isigubhu somgidi. Jodefa. 13 verse. Amateli ayokuzwa kuqiba. Nifike khethe umkhulu simpike nami. Mkhulu bantaba isigubhu yasibona sinjani. Avela khala umkhulu. Lekhethe Nkosi. Isibuso sesingale sikisho abantwana. Uthi nifunde ukugida kule ndawo nikuyona. Lo muntu wenza abesethi kamuze lakhe lathi thingo lenkosazana. Feza lo muntu owethelento. Ushikahlele nani? Sokude nani khethe. Ngifuna uma ukwenza into ukalukabanga uMbotho ba. Uthandaze wala qedwe. Uma seqediwe bese kuyela endlini umkhulu aphelezela ahambe. Bese kuyalala. Kuba kusuku kuzwala into lithi hawu. Sithi thina kwenze njani lo mnumzana? Kwenza njani? Hawu. Indoda hayi shawe iqapha kuvuswe. Kuza amaphoyisa ethathe indoda ebusuku. Uvuka. Hey, iyaphi esibhedlela? Kuse ngakusasa. Ngicela umfundisi kaShembe. Hawu. Yini manje uzamanesi? Ngicela umfundisi kaShembe umkhulu. Akumazi umkhulu ukuphi inkizo lakho babelisho lapho. Ngokwemondlo. Sicela umfundisi kaShembe uzothathwa waphi umkhulu? Ngoba umkhulu ufika ngesabatha kuphela. Kodwa abaphathi bamlala. Kumele bakaShembe manazareth. Ukuthi ngasengijotshiwe nensanda ukugcotshwa nize ningaweki lamakhethe. Uthi uyinyukhama ufuna ukuba phambili kwalamakhethe. Wena lamakhethe abadala lamakhethe ahluleka ukuhlubuka kuhamba kwethembezile. Ahamba nenkosi ilanga, ahamba nenkosi inyanga yezulu, azofika la ekhaya. Nawe mayiganga futhi azohamba. Ayokhaza kokuhlahla lemjiva yakho. Ngoba kwenzeka umuntu abanemkhuba noma semdala angayeki imkhuba yakhe. Sophingwe namhlanje siyaqonda ifana amanazareth. Noma ukameni wabamncane ngadala. Kodwa amanazareth umfundisi uyalandwa uyayibuza le nsizwa yini umfana wami wenze njani?
kanjani uthi ngithena ngilele ebusuku kwaqhamuka indoda wathi umfundisi wakhipha ama-foto umkhulu esuhlesi lakhe emnyama wathi awungangikhombisa le ndoda wabuka lesigebengu wabuka wayefika ethingweni wathi nangu ubaba onjani ogwasile wakhomba uthingo lenkosazana uthi wenza njani wakhipha amafutha umfundisi waphinda umgcoba yena futhi hayi bafaka mnyeke lo muntu sikhali phela umfundisi nanga yena umfundisi iphathi yakhe leyo musa funda ba abangamaqili la ehleni uyabaqupha ngobuqili babo angisazazi incwadi ayifundelwa nini icebo labakhohlisayo icebo abakhohlisa uNyazi liyachitheka kanje lizochitheka kanje bayakungena ebumnyameni emini uyangena ebumnyameni emini kapha baphuthaphuthaze emini njengasebusuku Inkosi ubusise wena uye Inkosi wena namhlanje ngoba inyama uyifaka ekhondro amadoda wanikeza imba funda ngoba sabana namakhondro phela funda hlala samana sahlala phansi manje 149 ba yazwe uzungixolele baba hawo wadala inkinga yazwe awu wadala inkinga ngoNkulunkulu awukhumbula lo muntu kuna sentence 32 years wangilanda nyazwezulu wangilanda Jehova wakwephelile ngami uthando lolwenza nje noma ngingafa kodwa ngifela uNyazi hayi noma ngingandani funda ba uyasa basitshela ukwalana kwabo kanti kuhle kangaka umNazaretha ethandana umNazaretha ethandana ebambene
awumama wethu uze kwakho. Awumama mfowethu. Awumama mfowethu ngiyakuthanda. Utshela wethu uze kwakho ukuthi uyakuthanda. Siyamthanda. Siyathandana. Siyathandana leZulu. Siyathandana. Izandla lonke lithi ngiyathanda uNyazi. Siyathanda uNyazi. Inkosi uselizwini. Uyamdala inkinga ehadini.